Ya! Nhliziyo engenakuthula, nhliziyo engenakuphumula, nhliziyo ehlala idela inkani inezibazi. Kunalokho izama ukuqhuba impilo ngendlela ezaningi ezahlukahlukene. Le nhliziyo ayinakuthula mihlo namalanga ihlala izama kodwa imizamo yayo iphelele emoyeni. Le nhliziyo ihlala inezibazi. Le nhliziyo angazi ukuthi kumele ngenze njani mihla namalanga ayinakho ukukhululeka kunalokho ihlala inezinyembezi. Hlala ngiyikhuza imihla namalanga ngiyitshena. Kuthi lobuhlungu engibuzwayo bungenza ngingazazi ukuthi ngizizwa kanjani kunalokho ngicabanga nokuyibulala. Kwesinye isikhathi nginokuthi ngizothatha umphefumulo ngezandla zami kodwa ngingazi ukuthi ngenze njani. Noma ngingafuna usizo konke sekuyayifanela kukho ukulunga kule ndlela sekwaqala ukukhohlakala. Ngizothini kwabasemhlabeni bakwazi ukungithuka ngisaphila. Ngizothini kwabasemhlabeni bakwazi ukuyilimaza inhliziyo esasemnene. Namhlanje mangixabana nxeba ayisenalo lolu thando ebeyinalo ekuqaleni namhlanje seyithanda ngokwesaba. Nhliziyo yami angisazi kumele ngikuthwale kanjani. Ufuna ukungishayela umthetho, ufuna ngizwe ngawe nhliziyo yami, ngizozwa kanjani ngawe? Ngoba wena konke okwakho kuhlale kungikhalisa imihla namalanga. Ngibona ngathi ngehlulekile, ngibona ngathi angikwazanga ukuyimela njengendoda. Nhliziyo yami, khuluma nami. Sengifuna iy'mpendulo ngoba kukho konke ongifaka kukho. Mase kumele ngiphume kwimfisha emfisha ungishiya ngaphakathi inhliziyo kunalokhu udela ngobuhlungu. Kunalezi gayegaye onazo enhliziyo. Engenza ukuthi namhlanje ngifuna ungigobele ngilalela ingqondo yami ngoba ingqondo isuke ibonile iyakubona okuliqiniso. Nhliziyo ngifuna udele namhlanje. Khathele ukulandelela into zomhlaba ngikhetshele mina ukugijimisa abangane engingenabo. Ngikhathele ukugijimisa ngisho abantu besifazane ngoba isimilo abanaso. Ngikhathele ukufuna into engakaze ngayifuna noma ngakubona kube kuhle phambi kwamehlo ami kodwa mangakaboni umphefumulo akukho ukukhululeka. Sengiyayisaba inkohliso nenkohlakalo evela emhlabeni. Nhliziyo angisenakuthula. Ngiyalandula ngikhuluma nawe amanxeba ngaphakathi angisazi ukuthi ngiyowapholisa kanjani. Inhliziyo yami ikhuluma nami namhlanje ungishiye imene eziningi namhlanje ongakazi wangikhipha kuzona. Mase ngivuka inzondo inhliziyo nokungibona ngathi imizwa ngisenayo kanti inhliziyo yami iwena ongibulala ngiphila ngoba mihla namalanga inhliziyo ngizwa ngawe mihla namalanga inhliziyo ngiholwa nguwe ngingena ebumnyameni inhliziyo ngoba ngiyazi thawuna amehlo nami ngike ngabe isilima ngakulalela ngazi kahle ukuthi akazi wabona lutho wena nhliziyo kube kuthiwa ngalalela ingqondo yami ngabe ngisekudeni ngempilo ngakhetha ukugijimisa abangani bamanga ngakhetha ukugijimisa amantombazana amanga ngathatha konke ngakuthwala ngakubeka emahlombe namhlanje ngisela kunalutho endleleni ngiyokhala kuze kube yini inhliziyo ngikhathele namhlanje ngifuna ukwakha isiqu sami sobulisa ngifuna ukwakha ubudoda ngaphakathi kumina ngifuna ukuvuka ngiyithathe ngingahluleki ontanga nabo sebephambili ngifuna ukuvuka mangingafadalali inhliziyo yami namhlanje ngizothi ngithobole ngigobele inhliziyo umthetho usiyobuse enqondweni ukhuluma njalo inhliziyo yami ukhuluma nawe imina imbongi yabaduduzi Sandile Simelane.